Sukali endleleni nina ngiyabona ukuthi manje khona mina Bitch Black Afro iboza yoqina kuthi manje sengidala ngomzimba sukuma ushaya izandla lapho le afro ngazo esheshayo so to black spine so Bitch Black Afro daso nazo ke indaba eshisayo philayo akekho uzongithinta no yimi lo phethe ezibabayo mnandi mo izo lezi igculisayo 5 of 2 of yimi nkolekayo pasamo ukuthi uthole mo sure wenze so landela Bitch Black Afro ngabe ubiwano bimbayo dlale ngayo ugcwale yonke indawo jabele emafinalini ukhipha unyawo kaloku uhlabe kohlabekayo wenze njalo kube njalo su lokho udlale ngento nayo uphinde isikhathi side mawuqeda owenza igazi lishukume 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 Maleshisasila, Mazet Mosasila, Kayotni Asila, Oyanotni Asila. Aziwe lapho yonke indawo yishukume ngijuluke yonke indawo hayi wo ngakhohlwa ngijibalo ngizofika eRandfontein ngenyawo isindo mnandi vele kumele kube njalo thatha kancane ngithatha isandla ngithathe yonke ingalo mayibabo mazibe empty hlalo hayibo lakho kwengidala ngembabo asiphinde senze ngeyethi indlela senze sona so senze kwamempela ziyehlela la kule ndawo vele kumnandi kubona abantu bajabulile so badlala ngesiphoko udlala ngesibono zikho kodwa yimogo kube ngcono ufaka umsoco ngoba yonke into makrempi pototo lokho udlale ngento nayo uphinde isikhathi side owenza igazi lishukume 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 Untouchable Bitch Black Afro Untouchable Bitch Black Afro yo omthandayo endishini kunefish ebabayo yimohlabayo amathambo omshinoshintshayo mthizini change ibalo kanye kabili kathathu kane kucima ibane blind ngorex abanye ishaye kanye niwe kanye nihlangane niphambane ngifike kulungizane hip hop why hop die cop yoshiya uhigh flop binywe ngetaze 5 hop zokumosha ngesizulu ngiyaxosha ngisoja uzosha mawufuna ukufosta lokho udlale ngento nayo uphinde isikhathi side mawuqeda owenza igazi lishukume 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 owenza igazi